Nina bakasifuba sengungu sigungubele nyakana sabhobokayo umuntu uyakuzizwa izindaba umgwazi kaqaqu uqaqelwa zinyoni usomkhanda wakithi emkhontweni okhanda abezindlu nabezindlwana abezindlu bayikhexa umlomo umagalela gase njengenkosi yamantshali ngoba egase luyibhebhu kwandunu isilo sakithi osuthu leso isilo uDinizulu kaCetshwayo ngethemba basaphila abesilo sisaphila thina kwasokhumalo sisaphila emantungweni nina bezulu eliphezulu esithombeni yinkosi yakithi emachubeni inkosi uSigananda kazokufa nina beqhawe e, uma kuxoxwa ngomlando wakwaZulu alisali nangephutha igama lenkosi yakithi emachubeni inkosi uSigananda kazokufa nina beqhawe yabakwaShezi nina bezulu eliphezulu e, inkosi uSigananda e, yabe ibuthelwe ebuthweni lomkhulutshane nina beqhawe e, ibuthwa isilo sakithi eMgungundlovu isilo uDingane nina beqhawe e, ziningi ke izinsizwa e, ezazikuleli butho lomkhulutshane okwahamba kwahamba nazo zavelela emlandweni kaZulu nina beqhawe singabala ontshingwayo kaMahole wakwaKhoza owahola impi kaZulu esandlwana nina beqhawe sibale undunankulu uMasiphula kaMamba wakwaNtshangase owabe undunankulu wesilo sakithi kwaNodwengu isilo uMpande sibale nenkosi uMnyamana kaNqengelele yakithi eMashengeni nina beqhawe eyabe ingundunankulu wesilo uCetshwayo kaMpande nina beqhawe ziningi insizwa ezayibuthelwe ebuthweni umkhulutshane nabeqhawe yayibuthelwe kulona ke inkosi yakithi emachubeni inkosi uSigananda kazokufa nabeqhawe yona ke yavelela kakhulu empini yamakhanda nabeqhawe eyalwa ngo-1906 ninabezulu eliphezulu impi yamakhanda yayibuye yaziwe ngokuthi impi kaBhambatha nabeqhawe uBhambatha lona kwabe kuyinkosi yakwaZondi ninabezulu eliphezulu impi yamakhanda nabeqhawe imbangela yayo kwaba ukuthi uZulu izinsizwa zakwaZulu zase icasulwe kakhulu noma ngithi zacasulwa kakhulu umyalelo wamaNgisi owawuthi insizwa nensizwa yakwaZulu kwakufanele ikhokhele ikhanda ikhokhele ikhokhe imali ewupondo nabeqhawe upondo waseBhilitane nabeqhawe inkosi uSigananda yaba ngomunye wabaholi bayo lempi nabeqhawe abanye abaholi kwakuyinkosi uBhambatha yakwaZondi kube yinkosi yakithi emaqungebeni inkosi uMehlo kaZulu wakwaNgobese kube Mangathi kaGodide uMangathi kaGodide wakwaNtuli naye waba ngomunye wabaholi balempi omunye umholi kwaba uChakujana kaGenzindaka wakwaSithole nina bezulu eliphezulu yalwa ke lempi nina beqhawe yagcina ke iphele ngonhlangulana wawo u-1906 njengoba bese ngishilo ngathi yaqala ngoNhlolanja ngoFebruary ka-1906 yaphela ke isiphelela ke eMome nina beqhawe lapho ke kwaphangalela khona noma ngithi kwakhothamela khona inkosi yakithi emaqingebeni inkosi umehlo kaZulu kaSihayo wakwaNgobese inkosi uSigananda yaboshwa nayo nabeqhawe yethweswa icala lokuvukela umbuso wamaNgisi yavalelwa ejele laseNkandla okuyilapho yagcina ikhothamele khona kuhlawumbiselwa ukuthi yadliswa ushevu ninabeqhawe inkosi yakithi emachubeni ninabezulu eliphezulu undaba zafika kuqala kumfana kaSonzica uziziba ibomvu igazi ibongo zayo lezo inkosi yakithi emachubeni abakwashezi ke nabeqhawe babaluleke kakhulu emlandweni wakwaZulu ngoba idlinza lesilo uCetshwayo kaMpande namanje lisabhekwe ibona ninabezulu eliphezulu sazoxoxa kabanzi ngabo abakwashezi uma sesixoxa ke ngomlando wabo ninabezulu eliphezulu baphile abenkosi baphile abesilo baphile abenkomo yakha lemthonjaneni izwe zonke zayizwa ukulila igwija likamdlaka ligwegwe lisheza abasini bengoma uklebe ngimbona ukwehla kweyikamancengeza kwathi kweyikaphungashe wanyamalala undaba omhle kakhulu undaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nenyembezi kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe isilo sakithi kwadukuza leso isilo ushaka baphile abezulu eliphezulu.